Production ke Inakho Production ngithulela ke la umkhehlo nomembeso kazakhona Zungu khehlo laphana ke uSikhoma Fresh Ncanana endaweni ke yasemabedlane khona lena Olundi zibuyele embuyele Production ke ukusuka nokuhlala kwalomcimbi Singamathonga sesifikile eGwabini nje ngoba sashila ukuthi sizofika sinawo amanga nhlobo sesifikile ke manje silanda umfazi wethu sicela ukubuyela naye emuva akasali namhlanje Gwabini ukulokukhuleke njalo sakhuleka ke namanje sithi hayi imbali enhle sesifuna nganeno umuzi kaMazini kunjalo nje sazolufaka nemali ekhikhini ngenguyeke lokho zinkomo lezo zinkomo zendoda ngizosho noma ngazo usaphila umne wabo ekadibhaqa soba siyaphuma soba siyangena yebe emasokeni bathi lahla iklewu yebo lahla iklewula wabwakho umfana lo umnikazi walezi inkomo siyacela sithi sicela kwemukeleke lokho la ekhaya Manzini noma soqeda khona la ngoba bezokhuleka ukuthi sikwazi ukungena nebisi siqhubeke engathi kanti ngizothi ngingene nazo soqedani phandle phela ngoba cha ngisho khona kuzokhuluma ngeni manje sithola khona awu usala namanje uqala ke mbukweni Corporation ke somcimbi womembeso nomkhehlo kazakhona Zungu olapha nemabedlane Olundi kanti futhi ke ubembeswa iyona lapha ke insizwa yalekwa yanguye lapha ngempela obuka uSikho umfoka Ncanana lapha ke uma Fresh njobona isithombe sakho kabakhongi bakheke lapha kade babona ke lapha bekhuleka abafowethu bekhuleka ubona ukuthi ngempela bayamfunya noma kutha ubuya eyongena ekhaya emagcekeni akoncanana omathe bafowethu ke lapha njobona ke kwehle benyuko omama nodadewethu lapha isithombeni sakho ke uyabona ukuthi lapha ngempela umcimbi uhleliwe emuhle kakhulu uyabona impela ayikho into engekho lana bafowethu uSikho nje uthe nje mina ngifuna ukuthi mase ngibuyele ekhaya ngibuye nelanga lodwendwe ziyushaya ngempela lapha ngempela ke obuka mbone Production ke hlala nje nathi lapha ungabaleki unganyakazi sokulethela okumcimbi ukusuka nokuhlala Thina into lesikhwama yini ngize kuwe mina cha wena ufuna mina uzingani
khona sokuhamba uhlelo nje lokuba sokufika zona iy'ngane zifake umkhonto bese niyahamba ngendlela. Manje futhi manisembulele ngendlela nani nenibone ngayo singeke sakwala sizokuvulela njengoba sesizobingelelana nje sesivula ukuthi abantwana sebezawusondela benza abakwenzayo. Ukuhazuka usuke ungekho mpompi phela ukuthi singavula la sisathumele nje ukuba kutholakale lokho bomata. Ngiyabonga. Hayi bo ngiyaphinga.
kodwa inhliziyo zethu ikhululekile.
Mama ngoba. Sifaka la mama.
Umkhuba khuzumku umkhuba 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 khuzumku umkhuba waza nendishe kahle wala mesa wapasa ngakho awaza umkhuba wena manje ukhila umkhuba ekhaya akhuza umkhuba umkhuba khuzumkhuba umkhuba wenzani umkhuba khuzumkhuba umkhuba wenzani umkhuba khuzumkhuba umkhuba hayi umkhuba khuzumkhuba umkhuba hayi akizwa mina
Aisha,